Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Iyaqina eyobudlelwane belikaMthaniya ne-Eastern Cape. Indida kubulawa abesifazane abane matemaTolo. Kanti kwelikaMthaniya ukweleta osonkontileka. Izindaba ze-1KZNTV uzifundelwa Siyabonga wakaduma nina bezulu edume esandlwane siyakhuleka. Kuqiniswa ubudlelwane ophakathi kwesifundazwe KwaZulu-Natal kanye ne-Eastern Cape njengoba laba sebezoba yingxenye yomklamo ozothuthukisa umnotho udala amathuba omsebenzi obizwa ngokuthi Eastern Cape Seaboard Development. Ungqongqoshe uzokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kuzwelonke uVelenkosini Hlabisa uthi lo mklamo ke uhlanganisa umasipala ugu iHerigwala besifundazwe KwaZulu-Natal beste i-Eastern Cape kube Alfred Nzo kanye ne-OR Tambo noko umasipala ke laba abanye babo abahaqwe ubupha kanti ke lobudlelwane kuzofula labo masipala. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kuzwelonke uthi bebezokwethula uhlelo lomklamo i-Southern Seaboard Development ukuveza ukuthi izinhlelo zayo sezihambe zafika kuphi. Lo mklamo uhlanganisa umasipala besifundazwe KwaZulu-Natal ugu kanye neHerigwala kanye ne-Eastern Cape umasipala i-Alfred Nzo ne-OR Tambo. Lo mklamo kulindele kudlala indima ukuthuthukisa umnotho kulabo umasipala. Ukusho lokhu kuhlangene izinhlaka zalezi ifundazwe eWild Coast Sun kwisifunda iAlfred Nzo. Sekuthatheka iminyaka emithathu yethulwa i-Eastern Seaboard Development Project. Besizokwenza ke ukubika namhlanje ukuze abantu bazi ukuthi ngo-2021 umengameli wethula le project pilot project. Ngo-2023 kuqale iprocess yokuba kuhlonzwe ama-project azobiza izigidigidi zemali billions of rands okuyiwona azokwenza le ndawo inothe ngokozomnotho yenze abantu bakithi abansundu babe yingxenye yokukhulisa umnotho uqobo lwabo abanye ke bathole imisebenzi. Akusiyena yedwa uhulumeni oyingxenye la, uhulumeni kazwelonke, uhulumeni okaZulu-Natal, uhulumeni wase-Eastern Cape, ngomasipala abathinteka kumadolobha akulolu nqa i-coastal belt between Buffalo City and eThekwini. Bese kuba yi-private sector osomabhizinisi abazofuna ukuzotshala imali. Wonke kamadolobha akulolu nqenqema lolu i-coastal belt ahlonziwe ukuba abe ngama-nodal points. Akuzukuba idolobha elilodwa elikhulu, idolobha nedolobha kuzoba nama-projects azokwenza inqalasizinda ukuthuthukisa umnotho wedolobha ngedolobha ukuze ke the whole coastal belt isimo somnotho siguquke. Uthi kulomklamo bafuna nobuholi bomdabu bube yingxenye. Izakhiwo zobukhosi, amakhosi ethu, okumkani bethu asifuni babe zibukeli zentuthuko noma bafike ekugcineni uma kukhulunywa ngentuthuko. Sifuna babe ingxenye yentuthuko nabo bangene kwezomnotho. Uqhamuka kwaMisa okuyibona baphethe lo mklamo uchaza ukuthi kungani bekhethe labo umasipala. Tambo and Herigwala appear in the top 10 poorest districts in the country. The poverty is also coupled with poor delivery of services. We don't have adequate infrastructure in these areas. We have very high levels of unemployment, as I indicated. So this was one of the reasons why this particular area was identified for this Eastern Seaboard. Undunankulu wesifundazwe sase-Eastern Cape uthi lo mklamo kubona kusho ukuzothuthukiswa kwezindawo zasemakhaya. That's why you talk of Eastern Seaboard, and that's why I'm saying Eastern Seaboard to us means rural development. And our people must be developed where they are. They must not go to urban. We've got a problem of outward migration and inward migration. We don't allow people to go to urban cities. They must reside where they are, focus on
of Agriculture. Obemele undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal ushayela ihlombe lomkamo. Grateful, Honorable Minister, that we are going to ensure that this is not just a series of talk shows, but we're going to monitor this project very closely so that come back here in December, we can actually monitor it closely so that we can ensure that it takes off the grounds. Lumbiko benuwethule lo zamando sicele wezindaba ze-I-Kzn ngise Eastern Cape. Izikhulu zikamasipala umvoti zizobamba umhlangano ophuthumayo zibheke ukuthi ke zizowulekelela kanjani umndeni wakaNgubane nowakwaMpungose eMbulwane eMatimatolo la kudutshulwe kwabulawa khona besifazane abane. Ngokwembiko yamaphoyisa akaboshwa umuntu okwamanje kodwa uphenyo liyaqhubeka. Kulesi gameko esenzeka ngosuku lwangolesine kumndeni wakwaMpungose babe bahlanu endlini kwadutshulwa besifazane abathathu. Oyedwa uzabalazela impilo yakhe esibhedlela kanti umntwana oneminyaka ewu6 yena wasinda. Kanti kumndeni wakaNgubane kwadutshulwa uma wakhona abanye basindiswa ukuthi babe kwenye indlu. Uchaza umndeni uthi kwamanje akukho kusolayo ngoba bengaxabene namuntu emndenini kanjalo nasemphakathini konke sebekubeka ezandleni zabomthetho. Ngifika kulendlu engala ngifika amawindi wonke afile mangifika uma no siswami nenganeka siswami abaka forensics bebathathile akasekho bashone bobathathu. Kwafika igebengu zadubula zabadubula nje bonke bashona. Abekho abantu besixabane nabo esibaziyo singasho sisi mhlambe kube ugebengu but abekho abantu besibazi ebesithi nesixabene nabo. Into esibuka la nje bathi ngilana izolo asiyazi nje thina siyazazi izimpi sisikhulele emakhaya la kunezimpi khona kodwa sikaze ukubona umnuko nje kubulawa abantu besifazane nezingane okudabisa kakhulu umntwana lo kade sinayo shiwe umzali wakhe omncane. Siyazi kodwa ukuthi abantu bakithi kusekhona inkinga uNkulunkulu ngathi ahambela kubona ukuthi lento yokuhlezi sibulalana abanye bekusukele bethi nje usibani uyathakatha bekubulale bengenakho ubufakazi. Mina njengomuntu okhulele emateksini empini ngalo izimbi kakhulu emateksini ayikho inyanga esasayihamba sathola umuthi othi sithi sicela umuthi sibulale lo yamuntu obasilwa naye akukaze kwenzeke. Ngihlezi ngisho endaweni yakithi mina emacunini ukuthi bafundisa abantu bakithi ukuthi ayiphele lento yokuthi kubulala abantu ngezondo bese bebhece ukuthi abantu bayathakatha bezondo nje beze kuqedwe isizwe. Isikhulu zikamasipala waseMvoti ulokwenzekile lo mshophi besihambele kuona lo mndeni kanti zabe seyithembisa ukuthi kukhona izokwenza ukulekelela imndeni. Lapha eMvoti aseneme nalapha owadwa nishonelwa abantu nje abaningi besifazane abadutshulwe ngesibhamu imndeni emibili ikaMpungose nakaNgubane la kushone khona umama kulo washona abathathu besifazane bonke njalo labo bantu awuzwa kodwa mawulalela ukuthi yini ephatheka ebulawela abantu. Siyafisa ukuthi abantu baseMvoti beke beshintshe bephathe kahle kodwa ne-leadership sesihlelile ukuthi kungaphekwa amandla ethu lokhu kubulawa kwabantu sizobe sesihlangana sisonke sithathe umkhuleko esosa kaWard 1 siyokhuleka sicele komdala wensu ukuthi cha akangenelele yena ngoba uyobona konke esilekelele eMvoti. Ngokwamaphoyisa baveza ukuthi akaboshwa umuntu kwamanje kodwa uphenyo luyaqhubeka. Kodwa hospice wesindaba ze-I-Kzn kuchannel 261 ngisematimatolo eMvoti. Undunankulu waKwaZulu-Natal uThami Ntuli uthi kunemali elinganiselwa ngaphezulu ka10 million wamarandi uhulumeni kulesifundazwe ayikweleta osonkontileka. Untuli uveze lokhu ngesikhathi ebambe isithangami nabezindaba lapho ke beqhakambisa khona umsebenzi asebewenzile selokhu bangene ehhovisi bewuhulumeni ukubambisana namanye amaqembu. Lesithangami besibanjelwe ehhovisi likaNdunankulu eMgungundlovu kanti okunye kokugqamile izinhlelo zokulwa nobugebengu asebezithulile. Undunankulu uThami Ntuli uthi bazohlala bethulela KwaZulu-Natal ngomsebenzi asebewenzile.
Usho kanje ngesikhathi nesithangamna bezindaba ebalula umsebenzi asebewenzile kusukela bengene ehhovisi. Uhulumeni wethu ngokwemali kuneyinselelo ngenxa yezivumelwano zamaholo ezafika sekuqedelwe ibudget kusifundazwe kanye nomncishiso wemali wohulumeni nje bonke lwasazi omasipala uhulumeni befundazwe nohulumeni kazwelonke ngoba nama-budget cuts. Lokho kwenza ukuthi-ke ezinye zeyikweletu ey'ngasela 10 billion zingakhokheleki uhulumeni wesifundazwe. Uma sifuna ukulungisa lokho kungadinga ukuba sithathe iminyaka sehlisa ngo-150 million njalo imali esiyispendayo ukuze sikwazi ukuthi silungise isimo seyimali esedluleni esifundazwe. Kodwa-ke likhona ithemba ngoba njengoba sibonile leyo nkinga leyo usinikeza ithuba lokuthi sibuyekeze ukwabiwa kwemali nokusebenzwa kwemali kwisifundazwe futhi senyusa izinga lokucophelela ukuthi imali isebenza kanjani. Uthi bayalo nohlobo lonke lobugebengu. Sikhalile inhlelo zokulwa nobugebengu lwaZulu-Natal lazaqala khona bahlale phansi sixoxisana ngamaqhinga okulwa nobugebengu. Okusebonakele ukuthi isifundazwe saZulu-Natal ukwenza kwaso kwehlukile kwezinye izifundazwe, izinga lenyukile lokulwa nobugebengu. Sekukhuthaze futhi nalezinye izifundazwe ukuba nazo zilwe nobugebengu, ikakhulukazi ubugebengu ngabikho obuzitshwayo. Ubugebengu lobu bokulwisana nenqubekela phambili ukutshalwa kwenqalazinda lapho nabayibiza ngama-mafias bekhona laba benza izenzo ezokwamanda imali bengayisebenzele. Konke lokho yimpi esilwa nayo uhulumeni osekubonakele ngokugqamile ukuthi KwaZulu-Natal sinohlelo olucacile nalokhu koqeda lo mkhuba oqasha abantu abalapha ngokungekho emthethweni. Njengoba sesiqalile uhlelo futhi nomasipala beyingxenye yalo singekho thina baqhubeka bona nalelo hlelo lolo. Kanti uqinisekisile uzinzo nobumbano emaqenjini aphethe isifundazwe ngokubambisana. Uhulumeni lokubambisana kwi-Government Operational Unit abanye abazuthi kunohulumeni we-Government of National Unit kunozinzo njengoba nibonile nani abaholi abaqhamuka kuzo zonke iy'nhlangano ezahulumeni beyingxenye yalolu hlelo lwethu beyikhulumela bona futhi ngomlomo wabo ukusho ukuthi kunozinzo futhi uhulumeni ozoqhubeka banethemba futhi kuyo lo hulumeni lona. Ezindabeni za-1KZNTV ngu-Ayanda Dube eMgungundlovu. Ake sihlabena nalo ikhefu sihlangabeze nezinye emasibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Iyaqina eyobudlelwane belikaMthaniya ne-Eastern Cape. Indida kubulawa abesifazane abane EMATIMATOLO. Kanti kwelikaMthaniya ukweleta osonkontileka. Selizoba ngaphansi kamasipala eMandeni uhlaka lwezicishamlilo nolwezimo eziphuthumayo. Umasipala waseMandeni umemezele lokhu ngesikhathi ulwethula namuhla ngokusemthethweni njengoba ke phambilini ubusebenzisa inkampani ezimele i-Rural Metro ukwenza umsebenzi wokubhekana nezinhlekelele. Kuvele ukuthi umasipala waseMandeni bese kuwona wodwa esifundazweni KwaZulu-Natal obusasebenzisana ngokubambisana nenkampani ezimele ohlakeni lwezicishamlilo nezimo eziphuthumayo, kepha konke lokhu namuhla kuphelile ngoba usulubuyise ngaphakathi. Ubusebenzisana nenkampani ezimele yakwa-Rural Metro iminyaka eyishumi. Umeya kamasipala waseMandeni uThabani Mdlalose uthi bafakele luhlaka lwezicishamlilo ngaphansi kokwelo masipala uqinisekisa ukuthi umphakathi uhlezi uphephile ngaso sonke isikhathi. Namhlanje ke besolontsha ke i-rescue team yethu siyithatha kwi-Rural Metro isibe ngaphansi kwamasipala kanjalo nezinsizwa zemoto yonke into enhleke siyitholile la istaff sethu sisabsorba sitrainiwe kanjalo futhi sisesesincane sifit ngokwanele ukuthi singabhekana nezingqinamba esibhekana nazo. So ke ayikho inkinga esizoba nayo makusekubhekana nezinhlekelele zezomlilo. So ke namhlanje ke bekuyilolo suku ke kanjalo sibonge nomnyango wakaKhokhtha ubukhona la obunawo uzo support iprogram yethu njengamanje i-fire rescue service singaphansi kwamasipala. Enye izingqinamba umasipala othi uzohlangabezana nazo indawo yokubakela abasebenzi bebe nendawo abazosebenzela kuyo ngokugcwele njengoba sebengaphansi kukamasipala.
Kunendawo lapha njengomasipala esidonate for free kumnyango ukuthi siyafisa ukuthi ufake inkece ukuzolekela ngoba lelo hlelo silekelelana nayo iprovince kahle njengamanje thina njengeMandeni municipality siready ngayo yonke indawo ikhona, infrastructure ikhona, ngaba ugesi ngaba amanzi ukuthi labe ngakhona abakhayelezo khona izindlu zawa disaster zibe sesimweni kanjalo la kuzobe khona izinto zakwa fire izinto zokadisaster njengoba kusinesimo sokushintsha nokuguquguquka kwezulu siyafisa ukuthi bakwazi basilekelela. Abasebenzi asebeqashwe ngokugcwele umasipala bathi bazoqhubeka ngokusebenza ngozikhandla nokubeka phambili izimpilo zamalungu omphakathi. Sinethemba lokuthi sisazoqhubeka siqashe okuyinamba engaphezulu kwalesinayo, sikhulise ngokwama units abantu abaphakathi ngosecisheni, sifundise ngokuqeqesha futhi labe sinabo ngaphakathi ukuze bekwazi ukuthi benyukele mazingeni angaphezulu, sikwazi ukuthi siphephise indawo yangakithi ikakhulukazi usithebe nezinye izindawo lezi esithi zama industrial hubs. Ezindabeni ze1KZN TV kubi uNkosenhle Mthembo eMandeni. Umhlazi wezepolitiki eNyuvesi yaseMpumalanga uKhanya Vilakazi uthi kungenzeka ikomiti eliphakamisa amagama abantu abazoba ngamajaji kumongameli wakuleli phecelezi iJudiciary Service Committee libe sengcupheni ungakwazi ukuthatha izinqumo ngokomthetho sisekelo. UVilakazi usho lokhu kulandela ukuvela kwezindaba zokwesula kuleli komiti kwaloyo ngumholi weqembu iMK Party eParliament lakuleli uDokotela uJohn Hlophe. Kungase kube nomthelela wongabi nenombolo edingekayo yokuhlalisa ikomiti lengamele ukusebenza kwamajaji kuleli ukwesula kohola iqembu leMK eParliament lakuleli. Kuzobeka yona leli komiti engcupheni lokuthi inqumo abazozenza ngeke zibe constitutional ngenxa yokuthi umthetho wakhona eParliament ube kusobala ukuthi yona iJudicial Service Commission JSC kumele ibe namalungu amathathu aqhamuka eqembuni eliphikisayo kulona lesigungu lesi, kodwa ngokusula kwakhe uDr Hlophe kule position kuzokwenza ukuthi ikomiti lona lingabe nayo lento esibiza ngokuthi iquorum yokuthi ihlale. Lokho kuzodala ukuthi ezinye izinto ziqhubeke, kodwa njengoba ukuthi ezinye izinto zimi kuzokhumuleka ukuthi iqembu Democratic Alliance, iCorruption Watch kanye neFreedom Under Law bafaka izicelo zokuvimba uHlophe ukuba ke abesemhlanganweni waleli komiti ozokhetha amajaji kwazise waxoshwa kwesokuba yijaji. Ngemuva kwalokho inkantolo enkulu yaseWestern Cape yakhipha izivimbelo kuHlophe ukuba ke angawuthamela umhlangano walo leli komiti. UVilakazi uthi ke ukuqhubeka kokuhlala kwalo ikomiti kungadala ke iMK enkantolo njengoba lona ukuhlala kwayo iJS iqhubeka, kungase kwenzeke ukuthi lokho kuba ama grounds ukuthi iqembu liyenkantolo liyozama ukuthi liguqule lama appointments azobe enzeka ngenxa yokuthi iquorum yalabantu abathathu abadingakalayo ukuthi babe ingxenye JSC SC ukuthi i-constitute ukuthi bekhona. Kwabezindaba okhulumela iMK ukhale ngokunyathelo kwamalungelo kaHlophe futhi wagxeka nokusetshenziswa kwezinkantolo ukulwa izimpi zezepolitiki. Indabeni ze1KZN TV kubi kuntombi khona Mvubu ngesethekwini. Ucela ukufuniswa umama wengane yomfana neminyaka emithathu wesifazane wasezingolweni ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal othi umama walengane wamcela ukuthi ayigade amaviki amathathu kusuka ngonyaka u2021 kuze kube manje. Ngokusho ke kaSebenzile Hadebe uthi akakwazi ukuboka lo mama wengane njengoba bahlangana ezothenga etafuleni lakhe adayisa kulo. Uthi ke abakufisayo ukuthola umama womntwana njengoba ke esezame kaningi ukushayela ingane isitifiketi sokuzalwa kodwa ke akulungi. Ucela ukufunisa umama wengane neminyaka emithathu wesifazane wasezingolweni ogwini oluseningizimu nesifundazwe. Lona wesifazane uthi wayedayisa etafuleni lakhe njengenjwayelo ngesikhathi kufika owesifazane emcela ukuthi amgadele ingane amaviki amathathu esalungisa okuthile. Uthi akamazi umama wengane
kodwa wayenakho ukufika zothenga etafuleni kuyena. Uthi ingane wayishiya ngonyaka ka2021 nekhadi lomgomo kuphela kuze kube manje akazabuyi. Wafike wathi unenkinga nayo ucela ngimbambele ingane u3 weeks. Ngathula lapho ngacabanga ngoba izingane bezithola kakhulu la ezitolo zifile. Ngathi kulungile akayilethe. Wayiletha ke ngithi ngizoyibamba ke lo 3 weeks phela. Mase ungasawudlula lo 3 weeks engasaqhamuki ngihambile mina ngahamba ngayo reporta kuma social worker ngaye emaphoyiseni ngayowatshela. Amaphoyisa akafika ngitshela ukuthi wona ingane vele isintandane zehlula amaroma. Babhala phansi lonto engayazi ukuthi babhalani kodwa bangijaya ukuthi intandane zahlula amaroma. Uthi usentanta iminyaka eminingi ezama ukushayela ingane isitifiketi kodwa akulungi ngoba bahlobene. Ngizama ukuthi mangithola isitifiketi sengane ngoba ingane ayina sitifiketi. Sitholakali ngaya la ezingolweni bafike bathi bangenzela amaphepha. Bathe mase bengenzelile amaphepha ngahamba ngayo ngathi ngiye egama lakhe kuZen Home Affairs ngoshaya isitifiketi. Bathi Home Affairs ngeke bangishayela isitifiketi ngengane engahlobananga nayo. Ngabuya nayo ingane ngaphinda ngaya kuma social worker ngithe mase ngibuya la ezingolweni bathi bona le ngane vele yayizalelwe eclinic eGcilima. Mina mangihamba izinto zami ziyokwenziwa egama lakhe ngahamba ngaye egama lakhe lapho ke bangenzela amaphepha ingane kodwa yadlula isitifiketi sangashawa kwathiwa ngeke ngishawele isitifiketi ngengane engahlobananga nayo. Uthi izihlobo zika mama wengane zinalo ulwazi lokuthi ingane yashiwa kuyena futhi nezihlobo zayo ngigeduzane nazo mangicabanga izingolweni nemanzi amhlophe indawo ezakhelene lezo engicabanga ukuthi bayazi kahle ukuthi ingane kumina bayafika izihlobo zayo la akekho ngikhathalele nje kwangendaba yengane. Uthi umama wengane uzodla mini wasemanzi amhlophe eGcilima ngakho ucela msize ashayele ingane isitifiketi. Uma wengane wathi wasemanzi amhlophe wadlamini mangibuza ngoba phela ngibuzile masezoshiya ingane ukuthi kona ke ngani yami ngoba phela sazana la etafuleni kona owakabani kephi wathi wakasemanzi amhlophe kwadlamini. Abantu mangibuze ebantwini bangakubo bavele bangitshela ukuthi kuthiwa washada nekwerekwere egoli. Ngicela phela ungisize ngesitifiketi sengane mawungani ungayifuni kulungile ingane anginankinga nayo mina ngizoyigcina ngizoyikhulisa sengivele ngiyikhulisile angisena nkinga nayo. Wena ngicela ungisize ngokuthi ke ubuye ungishayela isitifiketi la ukhona. Imizamo yokuthola ukwelulekwa umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi ngalolu daba ayiphumelelanga. Imiyalezo bebethunyelelwa yona abazange bayiphendule. Lo mbiko benuwethule Zamando Sicele wezindaba ze1KZNTV ngisezingolweni. Ake siphinde sihlabena nali ikhefu sihlangabezene ezinye masibuya. Asiphinde sikubingelele sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifolo sangazo namhlanje. Iyaqina eyobudlelwane belikaMthaniya neEastern Cape. Indida kubulawa besifazane abane EMATIMATOLO. Kanti kwelikaMthaniya ukweleta osonkontileka. Kuleli qophelo ake singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liu 17 rand 36 cent maliqhathaniswa nedola lasemelika libe ngu 19 rand 21 cent maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe liphinde libe u22 rand 86 cent maliqhathaniswa nopondo waseBrithane. Igolide ke lona lingu $2,637.19 i-ounce kuthuwelo ngahluziwe ube u$8.93 umphongolo. Ake singene sijule engosini yezemidlalo. Lingundaba mlonyeni kubalandeli bebhola likanobhutshuzwayo waseningizimu Afrika igama lika Abongile Tom ongunondweba obephetheke wamanqamu eMTN 8 onqotshwe iOrlando Pirates kuStellenbosch FC ngamagoli amathathu kwelilodwa ngomgqibelo eMoses Mabhida Stadium.
UThomuke obalwa nabanye bonondweba i-South Africa Football Association okuyisafa ngamafuphi egabe ngabo usolwa ke ngumqeqeshi weStellenbosch FC uSteve Barker ngokuthatha isinqumo ongesona kodwa ke esinomthelelo omkhulu ngeqembu elihambe nesamba semali esingango 10 million amarandi. uBarker ke nabanye abalandela ibhola ezinkundleni zokuxhumana basola uThom ngokuvumela ukuthi uRelebohile Mofokeng athathe ifree kick endaweni ongeyona okwenzeke kuyona isigameko okholele ekutheni ke uTsegofaso Mabaso ashaye igoli lesibili lePirate. UThomuke usematheni nje ulandela omunye futhi unondweba othembisayo uSikhumbuzo Gasa osanda kusolwa ngokucindezela iKaizer Chiefs kuBetway Premiership ibhekene neMamelodi Sundowns. Omunye unompempe osuse umsindo ngesinqumo sakhe kube uMasixole Bambiso oqome ukukhipha ikhadi eliphuzu kuThabiso Sesane we-Orlando Pirates owaxhuma wabamba ngezandla uJustice Figueiredo we-Richards Bay FC. Ake sikubhekele isimo sezulu ongasilindela. Zulu mnyama ngiyazikoqisa bese kuphathele zona namhlanje uhlangabeze futhi kusasa ngase isikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.